Wembukeli, ngikubingelele kuzo zonke indawo lapho khona ukufinyela khona lolu hlelo igama lami. Ngingesithembiso ngokandlozi ngicela amaqala uvashele echannel cof subscribe. Kanti uma ukuthi usubuye kwesibili ngikubingelele futhi ngikwamukele ohlelweni. Wembukelo wesifazane oneminyaka engu-20 ubudala engeke ngalidalula igama lakhe ngenhloso yokuvikela isithunzi sakhe. Akasazi enze njani njengoba esephenduke undinga sithebeni emumva kokuthi ukukhulela kwakhe kwesifo kuvele kwathusa umkhulu umsindo endaweni. Amalungu omphakathi akhala ngokuthi uzoba isibonelo esibi emphakathini igcine nento isibukela kuyena ngombhedo kusho izakhamuzi. Lo sifazane onezingane ezintathu eyisine ile ayithwele njengamanje uthi nomndeni wakhe uvele wamjikela umbiza ngesinyemfe esingakwazi ukusicabangela ngesikhathi abaphephandaba bedlana indlebe nonina ubethukuthele eganweni wabo. Unina uthe ukhathele yena akahambe impela usemdala. Uthe unina wakhe umbuzile ukuthi kungani ekholelwa kangaka. Le ntombazanyana imphendule ngokuthi uhlanganaphi nokukhulelwa kwakhe akanaki indaba zakhe wabese esikaza unina wakhe ngenkulu inhlekelele yempama. Lo wesifazane usiphendulele ngokuthi ukukhulela kuyisibusiso esivele ezulwini ngakho ke abamyeke. Uthe kubhlungu kakhulu laba abamkhulumayo bayamhleba abamqondi ngqo. Wembukeli indida ngempela le. Mhlawumbe wena uzokwazi ukubeka uvo lakho kwi-comment section melana nalolu daba. Ngizokubona kwenye video elandelayo. Sale kahle.